Jesus. Sanibonani. Ah, sahlatshelwa bangcwele. Yeah. Sahlatshelwa bangcwele. Kwahlatshelwa mina nawe. Sahlatshelwa bangcwele. Sicela ukubingelela bobaba bonke labangcwele. Ngegama likaJesu. Bingelela bomama, intombi zonke esikhona endaweni ngegama likaJesu. Bingelela iSunday school. Sanibonani baSunday school. Abahlabelelayo. Ney'nceku zonke esikhona. Amen. Egameni lenkosi. Haleluya. Kuthiwe angizosho nami amazwi ayisixhenxe. Kodwa mina ngizosho number 2. Ngithunyiwe ukuthi ngisho number 2. Otholakala kuIsa otholakala kuLuke 23 verse 43. Luke 23 verse 43. Bengicela ungifundele ma. Yebo. Wathi kuso, Ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uza kuba nami eParadise. Ucela ungikhulekele. Baba wethu oyingcwele, izwi lakho liyaphila Nkulunkulu, liyokuma kuze kube phakade. Kuyodlula izulu nomhlaba, zincibilike ney'ntaba, kodwa Baba izwi lakho liyokuma kuze kube phakade. Sihleli Baba, sizolidla namhlanje, siyophuma kule ndawo sicetshisiwe kumoya, sigqishiwe, sigqitshiwe Nkulunkulu wethu ngesibusiso sezwi lakho, egameni likaJesu ophilayo, amen. Hallelujah. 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 Kahle kahle lesikhathi isikhathi esihle sabasindisiwe. Jesus. Isikhathi esihle kahle kahle ngithi. Se birthday yabazalwane. Yebo Jesu, yebo. Kahle kahle lesi sihle isikhathi sosizi. Uzala umzalwane. Hallelujah. Hallelujah. Noma uJesu wayethwele kanzima. Lithi iBhayibheli wayethwele kanzima. Kwakunzima kuye, ithukuthuku zakhe zazingathi yithukuthuku zegazi zehlele emhlabathini. Asesizini olukhulu lokuthi kulunge mina. Yes. Now, ukuthi thina sithole insindiso, ukuze thina singabhubhi kulomhlaba owonakele, sibe nokuphila okuphakade. uJehova kwakuthatha ukuthi anikele ngendodana yakhe. Amen. Konke icebo ukuthi kuvuke mina nawe. Akukho ongasile icebo. Konke kusecebeni likaNkulunkulu. Oh yes. Konke uNkulunkulu akwenzile kule kulomkhosi omkhulu ohlatshelwe thina ukuthi singabhubhi kodwa sibe nokuphila phakade. Haleluya. Singabhubhi kodwa sibe nokuphila okuphakade. uJesu esesizweni elikhulu kodwa azange baye ngoba icebo lalingakafiki. Wayenganandaba athi ngizoze ngifike ecebeni la ngibizelwe khona ukuthi ngiyolanda abangcwele bakaNkulunkulu. Amen. Kumele abantu basindiswe, kumele abantu bafinyelele kumazini uNkulunkulu. Haleluya. Kumele abantu bambone yena uNkulunkulu wethu egameni lenkosi. Haleluya. So iga bathi baka baka angazi noma iyasebenza, ngiyangixolela. Iy'thukuthuku zakhe beziwele emhlabathini ngathi iy'thukuthuku zegazi, ngoba icebo laNkulunkulu lalingakafiki, icebo lokuthi kudonswe mina nawe. Sithandwa sami, angazi mamu okuphumile, bengithanda ukuthi sifunde lapha ya before ngiyona indaba, sifunde la ku la kunombhalo khona othi 38 kwakukhona nombhalo kwakhe othi lo uyindodana yabaJuda, uyinkosi yabaJuda. Yaxolisa njalo esinye sezilelesi ebesisesiphambaneni samhlambalaza. uJesu. Sathi wena awusi uKristu na? Zisindise wena kanye nathi. Zisindise wena kanye nathi. Simhlambalaza. Sikhohlwa ukuthi konke lokho okwenzakalayo kuyicebo likaNkulunkulu lokwenzela thina. Amen. Upha upha uPilatu neHerode bathandana ngalezo zinsuku. Oh yes. Ngoba kumele kufe noJesu. Waphuma isiboshwa esikhulu etilongweni ukuthi kungene uJesu etilongweni kuzophuma isiboshwa. Yes. Ziningi indaba bangcwele. Na ngisho nabahamba naye endleleni. Bahamba naye endleleni. Ukuthi bambulale uJesu ngisho abafundi abafundi bakhe abaseceleni. UJudas Iscariot ukuthi let lo Jesu afe. Kwenzelwani konke lokhu? uNkulunkulu wenze ngabomu. Icebo lakhe lifezeke ngabantwana bakhe ukuthi abantwana bakhe bangabhubhi kodwa baphile ukuphila okungaphakade. Haleluya, haleluya. Bese sifunde lapha ku 49 lapho ku 40 lapho sithi sase siphendule sinye sasithethisa sathi nawe awumesabi uNkulunkulu na yingani ukukulahlwa kanye nawe na? Siyambona lesesinye ukuthi lo munye uyaphaphalaza akaliboni icebo uthi nawe uyamthuka uNkulunkulu nawe. Yes. Nawe uyamthuka uNkulunkulu. uNkulunkulu akathuki, uNkulunkulu akahleli. Kukhona abantu abafikayo abambonayo uNkulunkulu. Noma umuntu angaba umbulali endleleni, abaqeda abantu kodwa ambone uNkulunkulu. Ambone uNkulunkulu ngoba nasesinye siyamkhuza. Amen. Nasesinye siyamphika. Sithi nawe umsaba uNkulunkulu. Lesi bese athi thina kambe ngokufaneleyo. Ngokuba samukelwe samukela okulingene nesikwenzileyo. Thina sonile. Ngithanda lokuvuma kwendoda. Uzibone bese uyavuma. Sibaningi endlini kaNkulunkulu. Sinezinto ngaphakathi. Asivumi lutho. Yes. Sihlala si right kuko konke. Yithi si right. Uthi yithi si right esenza izinto right. Nasi silelesi siyavuma. Sithi awumsabi wena uNkulunkulu. Thina samukele okulingene nathi ngoba vele thina sikwenzile. Siyavuma. Wena mntana sekhaya uyovuma nini? Amen. Kunini la uzovuma khona ukuthi mina ngenzi kahle? Uzohlula isilelesi ngelast minute isilelesi simbone uNkulunkulu. Wena ukhona uhleli, sowuhleli ujwayele. Awusanandaba. So ungadala boy wakhona othi mina vele ngiyingwenya yasenkonzweni. Akukho okungishiya vele mina sowuyaziwa. Kodwa kwesinye isikhathi kuyaphuma ukuthi ube umzalwane, ube i-born again every day, uzikhumbuze wena. Ungayijwayeli into kaNkulunkulu, akajwayelwa. uNkulunkulu unguNkulunkulu ongajwayelwa. Yeah. Akasiwo untanga wethu. Nasi silelesi sihlakaniphile. Sambona. Sathi nawe thina sikuzokulahlwa ngegunya. Kodwa lo akanacala. Kodwa lo akenzanga lutho. Kodwa lo ayikho into ayenzile embi phambi kwethu. Amen. Kodwa uyojeziswa, yini ajeziswa? Ukuthi wena ungabhubhi mina nawe. Na mina nawe singabhubhi kodwa sibe nokuphila okuphakade. Haleluya. Mina nawe singabhubhi kodwa lo angiboni icala. Lento siyenza ngathi. Kahle kahle lento ayikho ngathi. Lento ngoJesu. Simile endaweni silwela ama position. Yeah. Simile ey'nkonzweni silwela ama position ama archbishop. Sifuna ukubusa. Umoya umbusi. uJesu wethu ophilayo. Oh yes. Akekho omunye noma ungayikhalela le position enzima. Bamile emabandleni akumnandanga. Amen. Bafuna ihlalo. Yes. Isihlalo kahle kahle lenza isingathe simayelana naso. Thina sinalutho. Thina sithandiwe kuphela. Yeah. Sithandiwe bangcwele. Hallelujah. Sithandiwe bantwana bakaNkulunkulu. uJesu uNkulunkulu wehlisa indodana yakhe ukuze mina nawe siphile. Nasi silesilesi in the last minute. Sithi umkhumbulo. Hallelujah. Oh yes. Ngicela ungiphindele futhi ma. Then he said, Jesus, 42 42. verse 42. Sase sithi Then he said, Jesu Jesus, khumbule remember me xa usufike embusweni wakho. when you come into your kingdom. Jesu ngikhumbule. Khumbule baba. Oh yes. Ufike embusweni wakho. Nawe namhlanje mntana sekhaya ungasho uthi Jesu ngikhumbule, ngiyazi ukona kwami kuningi phambi kwakho. Ngeke uhlule isilelesi. Ngeke isilelesi sikuhlule. Uthi nami Jesu ngikhumbule. Amen. Cela uvume. Ngoba ngaphandle kokuvuma uvume uJohn 1 verse 9 uthi uma sizivuma izono zethu Yes. Uthembekile. thembekile Usithethelele. ukuthethelela izono zethu. Konke okungabi. Clean inhliziyo mzalwane, ungavaleli ama